Why uvuma ukuthi ngedlule ebunzimeni? Ngangibuza uNkulunkulu, ngihlengezela iy'nyembezi emehlweni. Wathi uNkulunkulu, ingoba i-pain iyona eveza amandla engawafaka ngaphakathi kuwena. Why abantu engibathandayo kuyibona abangihetha kakhulu? Wathi uNkulunkulu, ingoba ngifuna uyeke ukuthembela kubantu, uthembe mina ngedwa. Ngathi, ngikuthembe kanjani Nkosi, ubunganginiki injabulo engiyifunayo? Ngifuna ube nenjabulo mina ya-forever, not injabulo yesikhashana. Okay, ngilinde for how long? Mina ngilinde wena. Kumele ungibonise ukuthi uthembekile ngezinto ey'ncane. Ngikunika umzimba, uyawunakelela yini? Ngikunikeza itoho, okwamanje uyazimisela na kulona? Ibhizinisi lelona alokwamanje uyazimisela na kulona? Okwamanje ngikunika imali encane, uyakwazi yini ukuyisebenzisa kahle? Uyaseyiva yini? Ngikunika umuzi omncane okwamanje, uyawunaka yini? I won't change for you.